Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Blaqlife TV ngiphinde nginamukele kuhlelo lethu esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami ngikuStifuza ngamandla ezulu. Ungwenyenkomo Msavukazi Mvuleni intokazi ezalima Mkhize. So today ngivashela ubhuti wami omncanyana nje. Muzongitshela kabanzi ukuthi yini lemxini umoya azafike la ekhaya. Sawubona. Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ubulisa ababukeli emakhaya masashitela ukuthi bayozile la ekhaya namhlanje. Sanibona nibabukele emakhaya. Ngize la kwe-Blaqlife TV ukuzo confess. Angikhona ukuzwa kahle. Ngize kwe-Blaqlife TV ukuzo confessa kumuntu wami engithandana naye ukuthi ngi-bisexual. Yebo ukuthi bathi ngimpaqambili ngishangala yena ngala. Yes. So nesikhathi singakanani uthandana nomuntu wakho? Bekusephele 2 years. 2 years. Yes. Okay. Nahlangana kuphi? Sahlangana e-campus. Lenze nyaka wami wesithathu. So unothise nini ukuthi nalobo bunye ubulili uyabuthanda? Okay, ever since safika la e-campus besihlala e-rese hodwa so sigeza e-romini wa emashawa. Yes. And then Nonke nihlangene la. yes, amashawa Okay. awavalekile because sabafana so. And then ngabona kukhona something engizwayo yabo. Yeah, liyavuka. Mawugeza nabanye abafana. Yes, liyavuka because suke mawugeza nje ugeza nomunye umfana ayikho into oyihefihlayo just uyageza nje. So ngabona ukuthi liyavuka then ngase ngaqala ke kwakhona leyo mizwa ke leyo yabanye abafana. Okay. And uzizwa kanjani ngalokho? Cha, Akukuthusi. khona kuzomthusa yena kodwa mina akuyona into engithusayo because kusho khona ukuthi iyona ndlela kusho ukuthi ngidalwe ngayo le. Usu-acceptile. Yes, sengi-acceptile. Okay. Ekhaya kubantu abadala ukhona umuntu oke waba njengabo before? Noma kuyaqala ngawo? Cha, ngicathi kuyaqala nami. Oh, okay. So umuntu wakho umuntu okanjani ke? Umuntu wami umuntu nje alright. Alright kakhulu akuyena mhlawumbe umuntu engazi ngithi yaphi. Noma ngeke angiboni uzo-understand la. Yes. Cause nje inzima lento. Awukazi wamchithela nobunye ubulili before? Angimchitheni kuyikhona ukuthi ngibuye ngenze ngala kwelinye iside labafana. Ukuthi ngimchithele intombazana ngikazi ngakwenza lokho. So mangase njengoba uzile ukuzomtshela lezi ndaba namhlanje ubona ukuthi mhlawumbe uzozizwa kanjani ngokumazi kwakho? Hey, angeke zimphathi kahle. Maybe ngasafunela ukuthi sihlukana angazi ngizobona. Yo. So wena ngokwakho ukube kuya ngawe nje ngaba ukudlelwano nomuntu osifazane uphinde futhi ube kudlelwano nomuntu wesilisa kanye kanye. Yes, into kanjalo. Yo. So awukazi wathandana nomuntu wesilisa before? Bewusalokhu unothise nje ukuthi unawo ama-feelings apho. Kodwa ngingakazi ukuthi ungene kubudlelwano. Abukho ngeke ngisho ukuthi ubudlelwano because ukhona umuntu it's like sabangani but naye uyiyona lelo kozane ngiyona. Okay. Yes. Yeah, sometimes kuyenzeka ukuthi siyenze yabo. Serious? Yes. Yo, okay. And ufila kanjani? Hey. Kuyafana nokwentombazane? Kuyafana. Kuyalingana futhi? Yes, yeah. Kuyalingana. So mangase lezi ndaba futhi zifike nasekhaya la uzalwa khona bangathini mawubhekile? Angiboni bangangithatha the same because sayikhiphe yaba secret. Yes. Bona balindele umakoti nje ekuhambeni kwesikhathi. Yeah, kunjalo. Yo. Okay. Asike sizameni ukumfonela simuze ukuthi uzothini. Yeah. Yebo. Sawubona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami ukhuluma noStifuza ngamandla from iBlaqlife TV. Okay, ngidlala
Ukuhlelo la sithi khona sikhipha izimfihlo. So ngivakashelwe umuntu wakho la ekhaya namhlanje studio. Khona afisa ukuthi akukhulumisane nawe ngakho. Ngicela umlaleli. Ngiyazwakala? Yebo. Okay. Ngilalela. Ungakhuluma. Okay, siyabona sithando sami. Hello? Yebo, njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila ukhona lapho. Ngizwa? Yebo, ngiyaphila ufunani lapho? No, ukuthi khona into ebengifuna ukuthi ngikutshele yona, engingakwazi ukuthi ngikutshele yona manginawo. Okay, ngilalele yini lapho? Ukuthi sithando sami nginemizwa yabafana yabantu besilisa kahle kahle. Uthini? Ayibo. Hayi ngeke. Into Ithi uyadlala. cha into kanjalo ngiserious. Wow, namanga uyangidlalisa ayikho leyo nto. Awu akho prank lapha ngikhuluma iqiniso. Usho nemizwa abantu besilisa. Yebo, yabantu besifazane. Hayibo, ngiyalingwa yini? Ngiyalingwa yini Nkosi yami? Sengithandana nawe futhi singaka kanti unemizwa abantu besilisa wena. Ya, into kanjalo nje. Hayibo Nkosi yami. So bengifuna ukuthi wazi, yabo. Yabona nje leyo ke angingeni ke nje le angingeni leyo nto leyo kanti ingakho nakumthanda ngemuva kanti uyazazi ukuthi yena uhlobo lomuntu Na hawu ayibo uyazi ungazongihlanganisa wesizwe ungazongihlanganisa mina yes lalela phela lalela bengicabanga ukuthi mhlambe uzongilalela mhlambe ungangiceli manje ayikho into engizoyilalela ephuma kuwena njengamanje ngizolalela kanjani umuntu onemizwa yabantu besilisa ngizoyilalela kanjani leyo nto leyo mina hawu ekuthi phela bengithi mhlambe uzongi-accepta njengoba nginjini hayibo angeke ngikwazi nokulalela hayibo mina nginomnyakwethu enye indoda mina ngizomlalela njani umuntu hayibo ungazongihlanganisa mina usho ukuthi ngomnyakwethu wendoda futhi bonke labangani bakho laba ohlelo uhamba nabo samthandana nabo mina ngiswena ngingena stress ngithe ukuthi uhamba namadoda futhi lo mngane wakho lo ukuthi uyolala kuyena sekuyindoda yakho ushaya content wenenza ya into ungazongihlanganisa mina hayibo ungazongihlanganisa wesizwe hayi angazi ukuthi uhlala ukuthi wenzeleni ngalolu thaka uhlala ukuthi wenzeleni cha bengifuna phela sibonisana ukuthi ngizophila kanjani ayikho into engizobonisana nawe ayikho qhubeka nalabantu bakubesilisa othandana nabo labo olalana nabo la qhubeka nabo mina nje ungalingi ungifale hawu kodwa mama ayi ngale yonto mina ungalingi alingi angisafuna lutho ephuma kwena ungaphindi ungifonele ungaphindi delete zonke izithombe zami lapho saka nje ngizokona nje izinto zami la endlini yakho futhi ngizothumela usithombe ezongilandela angisakufuni angeke mina ngibhange nenye indoda kanjani nje hawu phela ngiyathi sizobonisana ukuthi uzophila kanjani usebenzisa isikhathi esingaka mina ungabe nginawe ngibona umyeni wami ngibona indoda ezongishada ngelinye ilanga kanti ngichitha isikhathi sami hawu ngizokushada nje ngeke ngiyakusenzeka leyo nto ngiyashada lo mngane wakho lo enenza lo doda enwenzayo mina angisafuna lutho ekuhlangene nawe siyezwani kahle ungaphinde ungifonele njengamanje nje ngizokubhlokha ngizodelisa yonke into ufuna ungihlanganisa nabantu ufuna ungihlanganisa nabangani bami yini lento oyenzayo sorry mama ngiyacela ihlazo sengidabukela uma wakho ihlazo ngithi nje delisa yonke into nami ngizodelisa ngizokubhlokha ungaphinde ungifonele yazi abudalwa phela uthando hawu Ay.
Ya. Usizwa kanjani ngale call? Angikho right ngoba into esiyenzekile into ebenga-expectanga although bengimazi njengomuntu enenhliziyo enhle kodwa manje izinto azenzayo azikho. And bewuzimisele ngalo muntu? Ya bengizimisele ngaye. So yini-ke uzoyenza kusuka la kuya phambili? Ya ukuthi mhlawumbe ngiyeliveza iqiniso ukuthi umuntu kanjani because lento ngifihlo yenza khona ukuthi abantu bengangithathi ngale ndlela because kube ngamtshela ekuqaleni mhlawumbe ngabe kungcono. Sometimes kungcono ukuthi umuntu umtshele usamshela kuba ukuthi ungena kubudlelwano nje uyazi ukuthi yini la zifaka kuyona, just in case kuyenzeka i-relationship yakho nosisi lo iyaphela. Ngicela ukuthi ngiku-advise ngokuthi lo oyolandela emva kwakhe umtshele iqiniso ukuthi kwenzakalani ngawe before nje nize niqhubeke kakhulu, afake inzipho agxile kanti mhlawumbe uyoxakeka ekuhambeni kwesikhathi. So umuntu ekhaya onjengawe ungam-advise uthini? Ukuthi angashesha avele angazi mhlawumbe lokho enzile because nawe uzogcina seyindaba njengami because abantu abathandayo bagcina bayaqhelana nawe if they found out ukuthi kanje. Ngaphandle ukuthi uzosheshe uyiveze ukuthi umuntu kanjani. Ekhaya kona uveza nini lokho? I think ngizobayitshela. Kungesikhathi singakanani kusuka manje? Ngizobayitshela as soon as ngisuka la for mabe kulahlela le uzothini? Ishizi phela ngizoyiphilela ngingedwa ngizobe ngikwenze. Yeah. I hope usizakele ngokuthi ukhuluma obekusenhlizweni kusisi. Sibonga kakhulu usivashela kuhlelo lethu. Mawuthulile angeke uzosizakale noma ukuthi khona udinga ukuthi ukudlulisele kumuntu oseduze nawe kakhulu ungaxhumana nathi usithinte lezo inamba lezo oyibona lapha escreenini. Ngicela ukhumbule ukuthi lezo inamba lezo uvumelekile usuyifonele, fanele uzi-WhatsApp kuphela. Abanikazi be-WhatsApp bazophendula kungesikhathi singakanani. So ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Ngithanda kakhulu. Bye.